Dore. Hawu, kade sisodwa. Awukahle. Sikuphi la? Amaskawani. Imali, yini le? Hoy. Hoy imask. Uyafa. Thini fulani? Singqono. Asikho. Hawu. Asekho ngqono. Hayi man. Usuthini? Ngisho kubona ukuthi asikho, akukho umuntu la endlini. Yes, nibongele njani? Isinenzana. Elani, siyinkabi thina. Futhi inkabi moyenza nje iyakunquma straight. Into esoyenza ke lule ukuze nani izohamba kahle ningalokhu nisibangela izinkinga la uma senihambile. Kuzomela nibone mhlambe kwazi ba. Mhlambe singacela ivuka umoya sigcina sesiniyeka. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Yabona kuzoqala mina ngishumayela wena unginike ivesi. Nawe mase kushumela wena. Ngizokunika ivesi. Sizwana. Hayi mina ndoda ayikho intshumayelo ngiyaziyo. Uthi inkamalishi ayikho intshumayelo yazi wena. Hallelujah. Ngathi abavuka umoya la wena. Uthi uSpicy kade anivukela umoya yini na? Hayi, siyanquma. Kulwami. Ngicela ukuyichaza mina Nkabi lento. Uba unkabi. Hawu ngiyaxolisa baba uNkabi. Nokumngaka wena. Oh, okay wena ongala ngala. Sethweni necamsodlala la. Sacela ukuyichaza kahle lento le. Kahle kahle khona abanye abantu abafika la abayinkabi bafike basibulala safa. Nafa. Ya, sifile bathe basawubheka indawo lapho siduba khona. Bona azinkabi ezizingozi ngempela ke bona. Hayibo. Hawu. Nanyakazi. Shutha nifanga nini? Lalelani. Sina siyinkabe right. Enda simbulala umuntu esingamazi. Siqale ngawe ndoda. Ubani? Usukaphi? Ngizokane kana ngoma. Spice igama. Hawu, usuka kanongoma kithi? Uyayazi kodwa ingoma. Sigcine ngayo ungikhaya. Wena uba usuka. Oh mina ngumntamarishi ngisuka lenzo. Ensuzi. Iyo igama endawo usuka kuyona. Uzosinda ke lo. Asiqale ngalo. Spice. Sahambe. Ya sebehambile. Bashani. Awuyebo manje ubonishane. Hawu. Hayi, ngenani.
Kwangathi pho umalume akekho right. Hey bashana. Siphazanyiswa ile ndaba yalolu phenyane. And uyabona lento ekubhlungu kakhulu okungiphatha kabi. Lezi zinto ziza nje ziningi nje into eziningi ongazazi. Uyabona nje kwaqala ngale COVID le yakhona. Kwase kuza ngale strike lesi. I-strike lesabantu abavele bagula ngamakhanda bangena etolo bathatha. Hey, yabona phela lento sibadala eyisiphazamisa kakhulu. Malume. Akusona i-strike. Kwakuyiluthing malume leyana. Oh malume uSpice ke lo. Hayi ngiyamazi uSpice. Ngimazi kahle. Welcome to Mtamarishi TV. This is Manzini reporting live at Mangosuthu. We can see that the students are confused after the speech by the president saying the pink eye is gone. Let me take one student, not just a student, but a happy student. Not just a happy student, but a happy, smart student. My brother, tell me, what do you think of this situation? Ziyahleka ke manje zihleka ngempela engizokusho ukuthi cha si happy yazi nje indlela happy ngayo ngizwa ngidinwa mangibona umuntu ogqoka imask uphethe sanitizer nogqoka izibuko kuvela ukuthi nje angikubonye lokho ngithathe yonke into ngiyishisa ngoba ngivusela amagqubu. You heard him. This is Manzini eMangosuthu. Kuyake kube yiyo ke imphumela le yokuhlala ethembeni. Okusho ukuthi noNkulunkulu sasibhekile ngoba nakho imithandazo yethu iphendulekile. Enganginika. Sengishula ama-mask phela ngiyashisa. Cha kodwa malume yazi akuphoqelekile ukuthi nathi amasophumule. Kusayeli kakhulu manje. Kunganjani mhlawumbe abendaba sethu kubaneze isikhathi sibalinde. Mhlawumbe bahekhiwe nje kwazi ba. Ngena. Hawu. Nobhilita antowe. Yebo. Hayi bengithunywe ugogo la uthe ngizomcela lo mpahla. Wasethi angombuzele ukuthi kulonyaka nizotshala yini engadini. Wena Bhilita ngoba phela sitshala la ekhaya. Oh. Hayi shuthi kuphambene omakhelwane. Ha? No, into engizama ukuyisho ukuthi shuthi ngene kwamakhelwane wrong nisana. Wespice. Awuthatha uchatha unikeze nangu noBhilita. Manje malume lolo chatho lolo ilolo kade lo chatho noBheleta ilolo kade uchatha ngalo wena selo chatha ukugona noBheleta manje. Hey lalelani nikwami la. Nikwami la. Ende wena uzothula. Yazo. Futhi anishaya ngathi ningikhumula lama mask manje. Malume kodwa ama-mask akuphoqelekile siwakhumule ngempela serious. Thina sawana nje ne-safety. Mina ngibona ukuthi kungangcono sihlale niswagqoke just in case kwenzeka noma yini lezo zinto ezenzakala. Hello. Okay, ngiyazwa manje. Elanele. Ngizwala kumakhe. Sithi kuyolungisa udaba la noBhilita lokuphambana kokweluke lokhundlu komakhelwane. Ngoba angimazi sefe kwathini lapha yana. Angifuni ke kubuya njalo sengipethule kumoya. Siyezwana. And nalama maski niwashisa nina. Niwashisa nenze show niyashisa bashana ngithi. Sengihambeke. Yabo sengilambene. Hayi wendoda. Asesikhathi sokudla mfethu angithi siyabona nje sinalento yengane. So into besifaka sekuyona nokususa lama mask. Asikaqe.